Nginibingelele, nginamukele ekhaya lamaphupho. Baningi-ke ababuzayo kuma-comment, kodwa nje silokhu sithatha nga-one, sichaze, sithathe nga-one, sichaze. Okwakho nje ongakwenza ukuthi ube nesiqiniseko sokuthi u-subscribe-ile ku-YouTube, ukuze noma ngabe inini masifaka impendulo isheshe ifinyelele kuwena. Namuhla sizokhuluma-ke ngamaphupho athinta umsamo wakho, ukuthi ingabe lawo maphupho lawo-ke akanjani, kanye nayaxwayisa ngobubi uma kukhona okubi okuzayo, uyabo? Ukuthi nje umsamu uwubona kanjani uma kuwukuthi ubenalo iphupho ukuthi limayelana nezinto zomsamu, kumele kube khona oyokwenza emsamu, kumele kube khona into ekanjalo, khona okubi. Ngizowasho ngiwachaze, ngiwasho ngiwachaze. Ngoba la maphupho engizowasho baningi ababuze kuma-comment, ngithe angiwahlanganise. Ake siqale. Ukuphupha nje inkunzi yenkomo ebovu. Inkomo nje ubowazi ukuthi isuke ibika ini? Idalwa, so kumayelana nomsamu. Ake sithi-ke mhlampe ngenze isibonelo, inkomo uyayiphupha ingaphandle kwesango. Ingaphandle kwesango mhlampe ifuna ukungena mhlampe ngaphandle into ekanjalo. Lelo phupho lisuke libika ukuthi-ke kuney'dalwa ey'dinga ukungeniswa. Kwesinye isikhathi-ke kuyenzeka uyiphuphe inkomo noma iy'nkomo nje zisentabeni. Kusho ukuthi iy'dalwa zingaphandle, abadala bafunani? Bafuna ukungeniswa ekhaya. Kwesinye isikhathi uyayiphupha ingqaphuzi, ingqaphuzi egcekeni icasukile ingqaphuzi, ulaka lolo. Kusho ukuthi-ke khona ulaka olukhona, kunolaka ekhaya, abadala banolaka. Kungenzeka ukuthi khona enikwenzayo okungalungile niwumndeni. Kwesinye isikhathi inkomo iyangena endlini, kusho ukuthi iy'dalwa zifuna ukungeniswa, uyabo? Ngoba kwesinye isikhathi abanye abantu bake behambe bewakha umuzi le, beshiya umuzi ikhaya labo, uthole ukuthi akusahlali muntu, bahleli le, abadala bangenisiwe basele bodwa le emanxiweni. Ngakho uma usuphupha amaphupho kanje kusuke kumele abadala nibenzele umcimbi wokubangenisa. Kune-video-ke ebengichaza kuyona ukuthi bangeniswa kanjani, usungaya nje u-scroll-e uzoyithola. Ebese-ke ngisho ini? Ukuphupha kwenziwa utshwala, umqombothi, utshwala besintu. Uma uphupha uthola ukuthi nje ekhaya kuyaphithizela kwenziwa bona, nabo buyabila nje. Abadala basuke bomile lapho bedinga ukuthi-ke nibagayele kube khona enibenzela khona. Yabo njengoba sekubila kubila, kusuke kubika ukuthi-ke uma nibenzela lokho abadala, khona okuhle abazonilethela khona. Kahle kahle abadala basuke bomile. Ngakho-ke sukuma uwenze lokhu abakushoyo. Ukuphupha-ke umuntu wakini ongasekho, ngabe uma wakho, ubaba wakho, kodwa owasemndenini ekhala. Lelo phupho alikho lihle, kusho ukuthi la khona udumele, akakhululekile. Okungenzeka ukuthi nasekhaya noma wena nanijwayelene kodwa manje anisamnakile neze. Ngoba siyazi ukuthi-ke abantu abangasekho bayathanda ukunakwa, benzelwe izinto ngendlela elungile njengoba ngishilo ukuthi uma kumele kwenziwe lokhu, uma kumele ugaye, gaya. Ukuphupha unqunu khona. Ukuphupha kunqunu kusuke kubika ukuthi-ke kunemfihlo noma kunokuthile okufihliwe ngawe okuzovela noma kunodaba oluzokumangaza. Kahle kahle akukho kuhle. Ebese kuba ukuphupha umshado. Uma uphupha umshado akukho kuhle nalokho, njengoba ngisho ukuthi lawa maphupho amabi siwachaza. Kusuke kuyingozi ezayo, okungenzeka kuzoba khona isimo esingekho sihle esizonihlanganisa njengomndeni. Ukuphupha koshoniwe. Abaningi bake bethi-ke uma uphupha ushonile usuke uzophila isikhathi eside. Ngingasho ukuthi kukanjalo kodwa njengoba ngithi kushoniwe, angazi nokuthi kushoniwe kodwa kushoniwe, alikho lihle lelo phupho, libika ingozi, libika ibhadi.
Ukuphupha iy'nkomo zilwa, oh ngikhulumile ngakho ku-number one ukuthi-ke ulaka labaphansi, ukulwa kwey'nkomo akukho kuhle. Ukuphupha ufake iwashi, lelo-ke liqondene ngqo nomsamo wakho, okusho ukuthi kunosiko noma kukhona okumele wenzelwe khona wena ekhaya, ebese ufaka isiphandla. Okusho ukuthi khona umcimbi okumele wenzelwe wona ekhaya, iwashi nje libike isiphandla. Kusho ukuthi mase kukhona lokho kwenziwa, kuzomele wena ufake isiphandla. Kukanjalo nje. Omunye uthini? Ngiphuphe ngifake isiphandla. Yebo, nalelo iphupho lelo liyisibonakaliso, uyaboniswa ukuthi khona okumele kwenziwe bese wena ufaka isiphandla. Yabo. Thola ukuthi omunye khona into engakaze enzelwe zona ekhaya, suke sekumele zenziwe-ke lezo zinto bese kuba ukuthi-ke bayamfaka isiphandla, bayamamukela ngendlela e-right. Ukuphupha umndeni wakho uhlangene kukhulunywa. Lokho kubika ukuthi-ke kunokuthile okungenzeka ukuthi iy'ndaba ezinhle noma ezimbi ezokwenza ukuthi-ke nihlangane njengomndeni. Mhlampe kube nento engathi umcimbi. Kunesimo esizonihlanganisa njengomndeni. Yabo. Ukuphupha-ke amalunga omndeni exhawulana noma-ke ageza izandla. Lokho kusuke kubikani? Inkonzo yokuxolelana, ukuhlambulelana okungenzeka ukuthi ekhaya kukhona abantu abangazwani noma vele ekhaya ninakho ukuhilizisana anizwani kahle. Kusuke kubika ukuthi-ke kumele nizame ukuthi-ke nenze inhlambuluko, nixolelane, niqhubeke nizwane. Lokho kusuke kubika ukuthi-ke abadala bathokozile njengoba nina ningazwani kuhlezi nje kukhona izinto eniy'bangayo emndenini. Uyabo? Ukuphupha-ke amakhekhe abhakiwe. Amakhekhe abhakiwe, ojeqa, umatabunga, mhlampe siyabhaka. Lokho kusuke kuba ukuthi abadala bayadinga ubenzele khona lokho. Kwesinye isikhathi kusuke kumele uthenge ikhekhe okanye nenzele ojeqe nenzani, nithi uma nenza itiye nibeke lapha emsamu, nibeke madombolo khona laphana, nibeke. Abadala basuke bekufuna lokho, kahle kahle kuzomele kube khona okwenzayo. Ngabe wenza itiye, yababekela lapha emsamu. Ukuphupha umuntu ongasekho elambile futhi-ke enjani? Egodola. Lokho kusuke kubika ukuthi lo muntu kumele nimuthengele iy'mpahla, kumele nimenzele ukudla, nimenzele itiye, hlampe nibeke emsamu, nikhombise ukuthi nina animkhohliwe nisamthanda. Kwesinye isikhathi kuyenzeka uphuphe ingane encane uthole ukuthi iyakhala, iyagodola, igqokile. Leyo ngane kungenzeka ukuthi khona ekhaya hlampe owakhipha isisu noma owaphunyelwa isisu, washona ingane. Leyo ngane-ke ayikaze yenzelwe lutho ekhaya. Okusho ukuthi lowo muntu sekumele kwenziweni, kusuke sekumele kube khona enimenzela khona emndenini ukuze nengane izothola ukuphumula kahle. Ebese siyadlula-ke sesikhuluma okokugcina, ukuphupha owangakini, umuntu wakini ongasekho ewasha. Lokho kubika ukuthini? Lowo muntu loyo kubika ukuthi-ke udinga nimenzele inhlambuluko, ufuna nimenzele inhlambuluko. Kunenhlambuluko okumele nimenzele yona ekhaya. Kunezinto okumele nimenzele zona nje nimamukele kahle emndenini. Besicela ukuthi uma unombuzo ubuze ku-comment ukuze sizokwazi ukuthi-ke siphendule umbuzo wakho ngevidiyo. Kanti uyakwazi ukusilandela ku-TikTok, usi-inbox, usicele inombolo ka-WhatsApp. Uzokwazi ukuthi ubuze khona njalo uma unemibuzo ofisa ukuyibuza. Ningakhohlwa uku-subscribe-a nisi-follow-we lapha ku-YouTube. Nisale kahle.